One day, all provinces in South Africa, they will unite. Ngoba nini nemasimba. They will unite. Ngoba nini nedodi. Nisuka nizokusutha niye Eastern Cape. That fight is for Xhosa people and it's not for Shangani. Singena kuphi thina lapha? We bantu base Limpopo. Anona mashangane. Khumuka isiqoko khumuka makarapa amathaqonsele entshebeni. Yilephu. Siyaqandula. Into lezi episode esiqandulo sikhuluma udaba udaba olunginkinga kulensuku udaba lwamashangana. Udaba olukhuluma ngamashangane. Indaba isuswe kakhulukazi indaba ye March and March. Kuhlangane no president umengameli wamabhinqa kanye nensizwa yakwaNdabandaba uPhakela uMthakathi. Le ndaba lena isuka ngeculo eliculwayo elikuthiwa Shangane isuka endleleni. Nakho konke ke inkulumo ke shuthi eyinohlevane elibheke kuleli gama elithi Shangane. So ke namhlanje ke kuwo wonke lokhu silande ivideo eyensizwa yangala kaMhlaba yalingana. Ithonga la kaMhlaba yalingana umfokaTembe ukuthi ake sithole iside lakhe his perspective kulolu daba ngendlela ehlaziya kahle ngayo le ndaba le. Uthi yena cha akayizwa lento ekhalisa labantu abamashangane ngoba phela amashangane kusewuzulu loyo. Manje understand ukuthi yini lenza ukuthi abantu bajuluke makuthoshangana asuka endleleni ngoba phela isashiwo yiyo amazulu. Amazulu iwona futhi amashangane. Manje ke kona mawuthi ulandela umlando injalo impela. Navumelana naye. Ngoba phela umlando uthi babaleka bahamba bashiya ingane kwa mashiya ngani inzalo kaZwide leyo. Empini kuZwide abanayo eyayinde ayilwa noShaka emlandweni wakwaZulu. So uhambo lwakhe lwahamba ke ladlula impela ke ngale koMhlaba yalingana ba ungena eMozambique. So ke ngokwazi kwami ke ukuthi bahamba babaleka bashiya ingane kwasekuthiwa kamashiya ngane. Kodwa uyibeka kahle ke ithonga la kaMhlaba yalingana umfowethu cha sibonga kakhulu sicela nithokozele. Danku. South African. Awu ngibone le video lena. Ungizwa. Wacula ngathi. Awuthi ebhuti unesikhathi sokudlala. Bese ngena kuphi thina Eastern Cape? Besingena kuphi thina Eastern Cape? Lento leniyakako bafethu. Thina sifana nabazali bethu bakudala. You need to bear in mind. Ukuthi niyasibuilda every day ukuthi nine nisiyenzana. One day, all provinces in South Africa, they will unite. Ngoba nini nemasimba. They will unite. Ngoba nini nedodi. Lamashangana la nkula ngawo lapho. Niyakhohlwa ukuthi zonke inyanga before zibe nemandla sithola igubhu zijika ngala. Inyanga lenye naleyinye leyinemandla yithola amandla kuphi khona ngala. Yize izonceda nini? Akuna sigubhu lesikusho ukuthi asina muntu wemshangana ngeke sisebenze. Ngiyanitshela mina. Akuna mfundisi lwazowisa abantu unganayo umuntu wemshangana. Nina nanix nina akuna nkosi lezo lidi abantu ngana muntu womshangana. Ngathi nawe uyakwazi lokho ukuthi nina niphethe ngemashangana. Phika nguzwe. Phika ngizwe nguzwe.
noma lwanlidayo manje unomuthi wemshangane emtimbeni. Mina wena ngeke ungishaye ngomuthi ngoba lo muthi muthi wakithi. Mashangane nibhizi ninicula ngathi niyasibuilda madoda. There will come a time lento lenisenza yona thina. Nizokubona there will come a time. Ngoba sesikhathele madoda. Phela thina sifanana nebazali bethu la ukuthi nizogibela enhloko. No. That one is old, bro. It's old. Yekelani lamasimba yenu ngizi. Yekelani lamasimba yenu. Inhlamba nathi siyayazi. Ngakuthuka lize liyoshona. Mina ngakuthuka lize liyoshona. Mara yekelani ukusidelela bafethu. Yekelani ukusidelela. Yabona khona lapho ngeke sivume thina. Yekelani ukusidelela. Yangizwa mos. Yebhuti thina sokhuluma la, sokhulumela bakithi. Sithi yekelani lamasimba yenu. Yekelani le doti yenu lenikhulumayo. Ngemasho akunangoma leyinye ukuthi ngacula, wani ngakacula ngalama Nigeria. Uke wasibona sithengisa ama drugs thina. Uyanya phela, hawu. Yekelani lo doti wenu senitshela manje. Senitshela ukuthi la mandla lanawo, mandla emashangana lawo. And nani you know it. La niyakhona niyoguqa labantu mandla bawathola kithi. Shangane people, ningabonye nini. UKing Soshangana ubuya kuphi? UKing Soshangana ubuya kuphi? Akaphumi lapho. Sethina uthi siphuma eniyanya man. Ngicole ngokunya nini. Ningeke yonke into niwisela kithi. Nisuka nizwe kusutha niye Eastern Cape. That fight is for Xhosa people and it's not for Shangani. Singena kuphi thina lapha? Niyasijoyela manje, niyasijoyela. One day is one day. Ni busy as promoter. One day is one day. Don't play with my people. I'm a Shangani. My hlanyela, my tolobela. If you don't have any song, shut up your mouth. Hands off from us. We bantu base Limpopo. Angizwanda abantu abaphaphayo, niyazwa? Niyazwa? Angizwanda abantu abaqinayo. Ya. Angizwanje nabantu abaqinayo. Ya. Anona mashangane. Ningabatsonga nini. Ni amashangane. Abantu bakwazwide laba, abantu bakwaNdwandwe. Bakasoshangane. Owabaleka kwaNongoma. Wayale eMozambique. Wadlula esizweni sawaTembe. Waye bamnika indawo waseklisha endaweni wayibiza ngokuthi iGaza leyo ndawo leyo. Nakhona futhi amadodana akhe esebanga ubukhosi nawo amadodana. Agcina sebaleka manje shona le koLimpopo. Afika ngapha kini vele sebizwa ngamashangane ngoba ezikaSoshangane. Abantu bakwaZulu nina amashangana amaZulu nina. Abantu bakwaNdwandwe lapho, hayi nina nasiphaphela lapho. Qina kabi nina. Hawu. Shangane amasimba la. Ningamatsonga nina. Khobe. Hawu. Basikhuluma iqiniso nje ngabatsonga. Niyatrenda lapha busy divide izwe lapho ngento engekho la. Indaba kaSoshangane isuka kude kabi, impilo enzima kabi leyo. Yayiphakathi kaShaka noSoshangane. Wadla phansi keJubane. Wale eMozambique edlula kithi lapha kwaTembe. Ya, uthesuka babale ko transfer baya nile hey. Khobe. Ngazosibhedela lapha nini. Ngazosidakelwa nini. Anona amashangane nina ningamatsonga nina. Ye kanje le ndaba enokutrenda la lo mashangane shangane omasimba. Oh.
Phumani kuleyo nto leyo. Phumani. Demet. Niyabatsonga nini? Yo, mokuthiwa shangani yini lenibiza ngamashangani? Manibiza amashangani okweni phela. Yeah. Mashangana amaZulu bale kwaNongoma. Oh, Ondwandwe niyabazi Ondwandwe nini? Ozwidi. Oh, nazoqina nina la. Khobe. Na khulokhu. Yekane ntweni le. Ho, manithengiwe ukuthi divide anizwe. Qhubeka nidla imali niyelo kuqamba bakunibiza amashangane la. Sizama uku-United County silungisa inkinga lapho ama-foreigners nizotrenda ngendaba obushangane nini. Niyakwazi ukuthi soshangane kuqhamuka khona lokuthi ishangane kuqhamuka. Shangane. Hot. Socela-ke uvolweni-ke ningakhohlwa nokulike nokusubscribe niphinde nithi comment kwi-channel. Danke siyabonga. Ndiyakhohlwa lonke inobho leyo ye-notification ukuze ivideo entsha mayingena ikwazi ukushesha uyibone. Danke siyabonga. Njalo nje.